Uzokhumbula ukuthi intombi ayimbathi ngokocansi. Futhi ukuphuma kwelobolo akusho ukuthi imbathani. Kodwa into ethi imbathani inkomo yomqhoyiso le ekuyiyona osukuqhoyiswa ngayo wena wesifazane. Ngenkathi uyihlo ekukhiphe kudonsa ngengalo ehlaba imbuzi ophaphe uyongeniswa bukamkhwenyana bese kufike kubulawa inkomo yokuqholisa. Yilapho ke la nisuke seninikwe khona imvume yokuthi seningambatha nibe nyamanye. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethe nezinto, amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yezinto wewo. Sakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Nina bodlungwane kaNdaba, udlungwane lombelebele kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Nina bakanodume ehlezi kaMenzi ngiyimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuthi umusha ke kule channel ibizo lami ngumlekeleli wakaMbanjwa impunga yesintu. Umshana wakofuze fulelo mashiya amahlangatha azoshumayela umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbu laTshatshatsha. uTshatshatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjwa kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba untombisi yamncumela insizwa semkhomba. Isilwane sincane saphuma ehlathini ekseni ngovuve savuthulwa ngoba sigcwele amabethe ngikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugxamgxama. Umsathe enkakane lakhala lathi ngahamba lithese lo sithe lathi ngaha. Ngumjabulelo ngomamatheka komkakhe ngoba njalo memamatheka kuthi faca. Kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi ngifike la ku channel yethu enkulu impunga yesintu TV ngizonisikela kwelinonile. Hlasonqangi ke bafowethu yale channel mokuthi umusha ukufundisana ngezinto ezithinta isintu sethu thina njenganabantu abampisholo sikhumbuzisana ukuthi okhokho bethu ikuphi la bekade behamba khona babenza kanjani ukuze nathi sizokwazi ukuthi sihambe ngaleyo ndlela ehamba okhokho bethu. Uzokhumbula ukuthi okhokho bethu bona babekhula kakhulu babekhula baze bakhokhobe. Yingakho ke nathi kubalekile ukuthi sifundisane indlela eyayikade ihamba bona okhokho bethu ukuze nathi sizokwazi ukuthi sihambe kuyona ukuze kusasa nathi sikhule size sikhokhobe. Nengane zethu futhi sikwazi ukuzibumba ngezinto okhokho bethu ababekade bezenza. Zikhona ke bafethu incwadi zempunga yesintu, ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu, incwadi esihloko sithi amavahla abahlosile, incwadi esihloko sithi uyokhuluza ukhokhobe. Zontathu ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks. Uma useThekwini naseMaritzburg, uma ukude nale ndawo siyakwazi ukuthi sikuthumelele zona ngeposi, siyakwazi ukuthi sikuthumelele zona ngophepha, siyakwazi ukuthi sikukhoriyele zona njalo njalo. Ziningi indlela zokuthi sikuthumelele zona. Namuhla ke bafowethu ngiyimpunga yesintu bengifisa ukucaphuna la esinye sesihloko kodwa manje ngiyabona ukuthi angisiboni ngizosase ngiyeka kanjalo. Ngifisa bafowethu namuhla ukukhuluma ngento ebalekile kakhulu. Kunento ebhlungu kakhulu othola ukuthi iyenzeka. Ikakhulu lento yenzeka ensizweni. Ngizobeka kanjalo ngoba insizwa iyona esuke ithathe isinqumo sokuthi iphume okanye ithuma abantu. Bahamba abantu baye koyicelela ubuhlobo obuhle komunye umuzi. Kodwa makuhamba isikhathi bafowethu lensizwa le isibathumile abakhongi ukuba bahambe baye koyicelela ubuhlobo obuhle komunye umuzi. Uthola ukuthi izothi sizikhiphile mhlawumbe inkomo ezimbili zokucela ubuhlobo obuhle mhlawumbe yayikhipha leyo mali eyikhiphayo kodwa ukuhamba kwesikhathi bese kuvele kuyabhidlika konke. Ngifuna ukuthi isibuko ukuthi lento ebhlungu kangaka nenzima kangaka nembi kangaka kungabi khona yini mhlawumbe indlela esingazama ngayo ukuthi mhlawumbe siphonse nathi phela itshe esivivaneni ekutheni silwe nayo leyo nto ukuthi ingasenzeki okanye ukuqhubeka kwayo kungasadlebeleki ngendlela ekudlebeleke ngayo. Ngoba baningi abantu othola ukuthi umuntu lobolile kodwa umelobola lo muntu lona emva kwaloko angasakwazi ukuthi aqhubeke. Ziningi izizathu ezenza lokho. Kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi umuntu wesifazane naye ushawa yinkinga zakubo.
kwesinye isikhathi uthola ukuthi umuntu wesilisa nawo ushawa inkinga zakubo. Kwesinye isikhathi kungabi inkinga zakubo umuntu kodwa kube izenzo zakhe. Yingakho ke mina ngiyimpunga yesintu ngizoveza ukuthi owesifazane naye kuyenzeka kubo uthola ukuthi phakathi komuzi wakubo akukaze kugane umuntu. Kwathi mangakaze kugane umuntu labo bantu ababekade bengaganile badlule emhlabeni mabedlula bese phakathi komuzi bavele benziwa njani nabakhushulwa benzela umsebenzi labantu bekhushulwa. Uzokhumbula ukuthi umuntu umenzela umsebenzi okukhushulwa leyo into ejule kakhulu. Uyabona uma ufunda incwadi le esihloko sithi amava abahlosile iveziwe imisebenzi ngokwehlukana kwayo sayichaza ukuthi umuntu oganiwe nongaganile wenzelwa hlobo luni lomsebenzi. Umuntu oganiwe noganile naye futhi wenzelwa hlobo luni lomsebenzi. Esikhathini esiphila kusona ukubone umuntu eyimpohlo bamhlabela inkomo. Bamhlabela inkomo ngoba phela ingane yale ekhaya. Abanye ke bakwenza ngoba naku lokho basuke bengazi. Uzokuthiwa umuntu uyakhushula kodwa uyimpohlo. Wahamba emhlabeni engaganiwe. Ngenkathi umuntu umkhuphula usuke umnikeza amandla thile. Manje umuntu othe medlule emhlabeni wangakwazi ukuthi aganwe. Umkhuphula kanjani lo muntu? Nowesifazane ngokunjalo ngenkathi nimkhuphula lo muntu phakathi komuzi lo muntu uzokwembatha izingane ezikhona zamantombazana. Uma sekufanele zigane lengane zamantombazana ngeke zigane ngoba nina nikhuphule umuntu owayekade engaganile namnikeza amandla lawo mandla akhe ukuthi yena wayengaganile uzobe sembatha lengane zale ekhaya. Kugcineke manje nasekuchitheka bugayiwe. Ingane sekufana ngabe manje iya kogana isakwazi ukuthi igane ngoba kukhona umuntu phakathi kwekhaya ninenamuphakamisa naphakamisa konke ngokwakhe nenzinto athi mehamba emhlabeni wahamba zimembethe kwangaleso sikhathi. Ngenkathi ke manje lona wesifazane esehlele izingane zamantombazane phakathi komuzi uma sekufika inhlanhla yokuthi zona lezingane azigane azikwazi ukuthi zigane ngesizathu sokuthi yena wayengaganile lezingane zizomdlula ngesigaba okokuqala lokho okuwukuthi umuntu wesifazane uyakwazi ukuthi avinjwe izinto ezinjalo othola ukuthi phakathi komuzi wakubo kwakhona abantu ababengaganile. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi umzalo wakhe wayekade engaganile wengaphelele noyise wakhe kodwa behlala emva kwalokho bese kuyachitheka. Inkinga yokuqala leyo engithi angiyibalule njenganempunga yesintu okuwukuthi kuyenzeka insizwa ihambe yekolobona kanti lobola umuntu othola ukuthi inenkinga lo wamuntu omlobolayo kubo emsamo. Bese siphinde sibuye sizinsizweni nensizwa nayo ngokunjalo uthola ukuthi nayo ohlangothini lwayo mhlambe yona yazi ukuthi abazali bayo babekade begcagcile kanti babengacacanga. Uthola ukuthi uyise wayo usadlule emhlabeni. Uma esadlule emhlabeni ubona yona manje lensizwa ukuthi izoganwa iphelele bese nawe uyayivimba. Uthola ukuthi manje insizwa yakethu usulobolile bese emva kwalokho kuvele kuyachitheka. Siyakubona ke konke lokho uthola ukuthi yinkinga zasemakhaya. Yinkinga zasemagcekeni emizi yobaba bethu ezisuke zikhona. Kodwa lebe ngifisa ukudlula khona kakhulu ngiyimpunga yesintu ngifisa ukubheka kakhulu ensizweni. Ngoba lento yande kakhulu ngasensizweni. Ngizokwenza isibonelo ngensizwa elobola intombi. Uyabona insizwa mayilobola intombi emhlophe engakazi lane. Iyathanda ukuthi ithi siyishisile impepho kubo. Yababika abakhonga ukuthi bayaphuma manje bayakocela ubuhlobo obuhle endaweni ethile. Kuthi kusephakathi nezingxoxo zelobolo. Uzokhumbula ukuthi intombi ayimbathi ngokocansi. Futhi ukuphuma kwelobolo akusho ukuthi imbathani. Kodwa into ethi imbathani inkomo yomqhoyiso le ekuyiyona osukuqhoyiswa ngayo wena wesifazane. Ngenkathi uyihlo ekukhiphe kudonsa ngengalo ehlaba imbuzi ophaphe uyongeniswa bukamkhwenyana bese kufike kubulawa inkomo yokuqholisa.
Yilapho ke la nisuke seninikwe khona imvume yokuthi seningambatha nibe nyamanye. Ngenkathi lensizwa le iuhloniphile lomthetho, ihloniphi intombi esuke icelile ukuthi hayi ngeke simbathe. Asulala soze silale mzukwane sashada okanye mzukwane sagcaca. Lensizwa into evele iyenze ivele manje uthola ukuthi izothi salobola bese ivele ifuna omahosha. Ifuna unondindo oyedwa ezokwazi ukuthi ilale naye. Ngiyazi kangizwakali kahle kodwa ngizolibeka kanjalo ngoba vele kunjalo. Ifuna umuntu manje ezolala naye. Ngenkathi ulala nalomuntu uthatha insila laphana lethongo lalentombazane eintombi into ekuyiyona ezokugana alisona isiphukuphuku. Ngeke livume ukuthi wena uzohamba uyoxova udaka lapha uyoxova udaka lapha bese emva kwaloko uyabuya uzongena endlini ehlanzekile ngenyawo ezigcwele udaka. Vele kuzochitheka bugayi ngoba leya ntombi yabantu izigcinile wena kodwa uhamba uxova udaka wena uhamba uxova udaka. Uma leyo ntombazane oyilobolayo ingenalo ithongo elisiwula ingenalo ithongo elithithibele bochitheka bugayi umfana kithi. Uma uyinsizwa usulobola kubalekile ukuthi uhambe ngokuqonda kuzinto zakho ziqonde. Ubona iningi labantu malilobola lingaqedi ingoba liyathanda ukuthi lijole nabantu besifazana othola ukuthi nabo bazingcolele ngokwabo. Ozothi mawusuke egcineni lo muntu wesifazana ojola naye kodwa usukhethile wena ukuthi nanga umuntu usunayo ingoduso. Emva kwaloko leyo ngoduso yakho bese ithongo layo liyathukuthela ukuthi lo muntu lona esithi siyamganisela uhamba ezeneka yonke indawo. Ngeke ingane yethu yothatha ukungcola ngoba phela ngenkathi uhamba wena ulala nabo bonke abantu uhamba ucosha konke ukungcola ozobuya nako uzokufaka la enganeni yabo. Alivumiki ithongo nento enjalo. Livele likuchithele. Uthola ukuthi manje imali yakho yonke isizobhunjwa uzikhiphile inkomo zu8 zu9 usuyikhiphile imali 50,000 ubhuntshe wonke. Uvele kusuka isichitho phakathi kwenu nixabane kanti indlela zakho wena nsizwa. Ukhumbule ukuthi ngenkathi ulobola bese emva kwaloko ushela intombi wena othi le ntombi izoba yikhwapha lakho. Ukhumbule ukuthi nayo iyafisa ukuthi uyithathe. Into ezokwenzeka manje izohamba inyanga ifuna imithi igadle ngoduso yakho. Iphinde futhi izosebenza nawe ngoba wena ulala nayo. Lalela. Abantu bayakwazi ukuthi bakusebenze ngocansi. Angathatha umuthi awukhathe lapha kwinyama yomlenze. Uthi uyayisika inyama yomlenze kanti vele isisetshenziwe. Bese emva kwaloko wena usuthatha isichitho. Ozothi mawufika kwingoduso yakho ufika ungasayiboni kahle kanti ususetshenzwe loya muntu usulahlekelwe ukukhona ngokungekho. Labe ngifisa ukuya khona bafowethu bengizokhuluma nezinsizwa ezisafisa ukuthi ziganwe zivuse imizwa yesebazo. Uma kuukuthi uyinsizwa usuyafuna ukuthi uganwe kubalekile ukuthi into oyenzayo wazi ukuthi wenza yona uyenze iqonde. Uthi mesukhethile ukuthi ngempela manje lo wesifazana usumkhethile usubakhiphile abakhongo usuyishisile impepho wazi ukuthi onondindo babuyisele eceleni awusayingeni indaba yayo ubhekene ngqo nengoduso yakho ngoba le ngoduso yakho uze wakwazi nje ukuthi uqale uyolobola kuvuma ithongo. Ukube ningavumanga ngithongo bungeke ukwazi ukwenza lokho. Angageqa amagula. Nazi incwadi. Le isihloko sithi sithini isinto. Sikhulumile ngelobola, sakhuluma ngezinto eziningi ezibalekile nezijulile, ezifundisayo nezidodisayo. Ikhona futhi nencwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile. Ikhona incwadi esihloko sithi uyokhuluza ukhokho. Njengoba bengishilo ukuthi zontathu ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks, uyakwazi futhi ukuthi usithinte senze inhlelo zokuthi sikuthumelele zona. Uma kuukuthi uyafisa futhi ukuhlala phansi nempunga yesintu, uyakwazi ukuthi ufike emphelandaba wempunga yesintu sizoxoxa sichushisane sidodisane. Emphelandaba ke bafowethu kuboka qiniso akukhona kuboka manga ngoba uma kuukuthi wena uzofuna ukuze emphelandaba bese ucabanga ukuthi sizokwenza izinto ezovela inqamlele nje ithi hayi
ngeke sikwazi ukwenza lokho. Imphelandaba kukhona izinto esingaziphathi. Abantu abaningi abajwayele ukusibuza ukuthi asiziphathi ngani. Angikho ke lapho. Ake sithi nje impunga. What was that?